Sanibona bafethu uVanlo. So namhlanje ade kudlala iSteelers versus iChippa United. Namhlanje bafethu siyibonile igame ade imnandi indlela eyisimanga lapho khona sibona umdlali weOrlando Pirates osimlonile samlona kwinina kwiStellenbosch. Istriker soOrlando Pirates sishaye ibrace namhlanje sasiza iSteelers ukuthi sithole u3 points. Kodwa ke la angizili ukuzokhuluma ngeSteelers, ngizokhuluma ubani na, ngizokhuluma ngaye bafethu uMabasa. Yazi when I look at uMabasa bafethu ngifikelwe inyembezi. Yabo when I see uMabasa edlala, yabo abantu abaningi abam-understand uMabasa. Yabo I've spoke about uMabasa previously. Ngasho ukuthi uMabasa he is not your typical striker ojwayele ukusibona akafani nje kale striker zamanje, le striker lezo oyitsholayo ukuthi kumele ihambe ziyopressa, le striker lezi okumele. Cha, uMabasa asisona striker esikanjalo. uMabasa uyi-traditional striker. Traditional striker, istriker esihlala phambili esizothola iservice. Esizothola iservice and mayithola iservice eboxini wenze njani na? Ushaya inqako. Yabo uMabasa umthathe umbeke kwiMamelodi Sundowns angaba one of the best strikers ongasibona la kuBetway Premiership. Because team njengamamelodi Sundowns iyawenza amathuba for istriker esinjengobani esinjengo-Ikram Reyners. Ngeke uzumbone u-Ikram Reyners epressa. Angikaze ngambona mina u-Ikram Reyners epressa. Yabo akapress u-Ikram Reyners. Benobani benoLeon abapress laba bajida laba. Bathola iservice eqhamuka kuma players wabo. Yabo noma mhlambe ke imentality sesiyithathe sayisebenzisa kakhulu kuOrlando Pirates le ukuthi istriker esiba nazo kumele zipresse. Each and every striker esiba naso kumele siye phambili siyopressa idefense yalo team. It's a good thing to have a typical striker esikanjalo, but ke sometimes you need goals. Ama goals uyawathola kumdlalo njengobani onjengoMabasa. uMabasa akakaze abe nayo inhlanhla kuOrlando Pirates. Each and every coach ofika kuOrlando Pirates akamkhethi, yabo akamkhethi, akamchoose. Kanti umjida uyawakora amagoli. Yabo yize kunjalo uyawakora amagoli. Mumfaka umjida uya turn up. Angifuna uqamba ngaphatheka kabi kakhulu uOrlando Pirates imdedele ukuthi iyamhambisa on a loan to iSteelers, because if you know ukuthi unomdlalo njengobani onomdlali onjengoTsegofaso Mabasa, you have to create indlela ukuthi adlale. You have to create indlela yokuthi accommodate as a player. You know he is a good player. You have to accommodate him. Uqhamuke neindlela ezinye zokuthi akwazi umjida akora amagoli. Yabo note akasisona istrike espressayo. Njobe ngasisona istrike espressayo. Yabo abadlali kube khona abadlali abazomsiza. Ama wingers wakho kumele aqhamuke wona azopressela yena. Yabo bebe pressa yena ozoqhamuka uzothatha ibhola shaya inqake nethini. Simple, uyamaza umjida. Yabo even though mhlawumbe ungeze umqalise ke mfake second half lapho khona uyamazi mezongena uzokora igoli because i-team ifuna igoli. I just hope Orlando Pirates bafethu izowenza into right njengoba nje isizini izophela umjida kumele ba renew icontract yakhe. But ke ngizwile kuthiwa iSteelers siphusha for a permanent transfer umjida ahlale kuSteelers. Afuna umsign as their new player, but ke wona ungangitshela ngokwakho, do you think Orlando Pirates kumele imbuyise umjida noma kodwa mina ngiyakhala bafethu ngoMabasa.